Bukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Umgwenyenkomo Msofokazi Mvuleni Intokazi Zala Mamkhize. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivashelo ubhuti wami ozongichazela kabanzi ukuthi why ala. Sawubona. Yebo sibona. Kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ubani igama labhuti? Igama nguKholisicele. Kholisicele. Yebo. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngibuya eTshiliminyama. Kulapho ukhulela khona? Yeah, it's where la ngikhulele khona vele. All right. Beyinjani impilo sakhula? Impilo yabo bekunama ups and downs nje yabo. Kodwa yabo ngisayingane ayibe kumnandi unlike manje nje. Yabo. Sekunomehluko omkhulu manje kusukhulile. Yeah. All right, so asivele sigibele phezulu kwaso sigameke kwenzakalani? So ngingachaza ngithini? Yabo njoba sengize varsity manje. Ngenza idonto nje diploma in tourism. So vele nangasekhaya yabo vele bengihlala nomuntu oyenza IT and futhi ngayazi yabo a lot because uzowangifundisa nokuthi amafoni unblock kanjani beblockiwe kanje. Yabo. So komunye day vele angingasho ukuthi okay ngenza yabo ngasiza abafundi lapho nalapho abablockela amafoni. Komunye day usunesikhathi singakanani uyenza lento unblock amafoni? It's been like 2 years. Yeah. Enebakhokhisa? Yeah. Bekube malini nje? 150. Okay, akunandaba noma yiphi phone unblocka nje 150. Yeah. Okay, iza naso. So my sister angifonele vele umuntu engifunda naye yabo eclassini and all those stuff. Angifonele athi khona ama customer ngidingayo yabo. Anginga. So ngiphume ngihambe nge-main gate ngaphana. So mengifika laphana ngaphandle ngifica obhuti abadala yabo yabona baqhubeke kahle baqhubeka boma Louis V. Yabona nje baswenkini. So bangitshela bathi okay ntwana hamba kahle ngithi hayi ku brand hamba kahle bathi hayi sidinga usizo lwakho mfethu siyazi ukuthi hayi wena ubrand nalempahla leyo yokushaqeza amafoni into kanjalo bo. So bangineze ifoni bathi cela usidontshuthele yona nje fast call sokuneza nje 1.5. 1.5 ekubeni wena ubabiza 150. Abanga. Okay. Boom. Hayi. So ukuthi hayibo. Lawo mfethu baqhamukapi sebenza inhloboni yefoni le abayilethayo? Kwakuyi Huawei Nova 8. Oh okay. Yeah. Huawei. So bayilethe ifoni so the time ngisa unblock the phone ngi-unblock kahle ngenze yonke into edingakalayo laphana i-unblock ifoni ayina ngempela bayifana ngempela imali hayibo yibo sigaxa 1.5 manje why bak-offera imali engaka yabo eqale ngangazi yabo I didn't know because ngathi sengitholile actually yabo kahle kahle babenza scam yabo. Oh okay. Babenza scam. So the time mina unblockela amafoni the time bona ku unblockeka amalontonje ama sim card uze bekwazi ukuthola imali. Oh yabo. Okay. So qhubekene istory sami then kufike qhubeke yabo ba unblockele kufike ngolunye usuku I think it was Thursday yabo. Angifonele khona enye ibrother to Thama yabo. Angifonele ebuda thi ihamba kanjani athi hayi ku brand mshana wenzani lapha ngithi mina ngihlili la erezi ngafunda kushobini athi ngifuna ungisize phela ndoda ngithi ngithi okay man uMike Flop athi okay afushayiza kumina afike uhamba namanye kamajita u3 yabo akusewona lawa sekuqaleni sokwamanye ke manje ayinawo ke lawa nalo kibubo anayo imali anayo imali. So mefika kumina bangidensizela amafoni awu2 this time. iPhone 11 nelontonje Samsung le Z Flip yabo nakhona futhi ngenza same thing unblock. Manje abayixake ngokuthi bafunde ukuthi wenza kanjani bona bafuna ukunblockelwa nje kuphele kanjalo. Yeah right. Okay. So unblock hayi bawufana ngempela this time bafaka malini
think it was 2.5 Ngalama phone i3. ayi 2 Oh, 2. Okay. Yeah. 2.5 I was like yo mali nga lapho ngisho no NSFAS mawungena yo ayincane yabo yashesha kuphela ngijabule ukuthi umuntu ushaya imali engaka yabo phela ngeke ungayijabuleli imali yabo kade angazi ukuthi sengingena ebugebengweni hayi qhubeka iye ngokuya lento yabo up until I think it was March part nenyanga bo mhlambe sengi-unblocke mhlambe amafoni mhlambe awu-10 sekungaqala ukusebenza nabo bo hayi fike le nyanga leyo March fika amaphoyisa afika ngifuna lapha Amaphoyisa. yeah Afuna nike amaphoyisa man. yabo the time kahlahle afuna lo muntu lo oganga yabo emfuthi the time ngwa unblock lamafoni ku reflecteke as if imina bo ilontunja iPC yami yalontunja lapha ka register yabo Oh, the time okay. ngi unblocker ya register So umkhondo ukhona. sure umkhondo wawulotujela kumina yabo hayi So awukwazi ukudukisa umkhondo mekuwukuthi wenza leyo nto le. no I can't Okay. because wawuvele kuyiPC yami yabo so befika hayi indoda yafunakala so ayinami yabona hayi ngiyabona manje singimincileke manje yabo ngisekho Uba lokuthiphisa ukuthi ufuna amaphoyisa noma azifikele wena qathatha. afika wona qathatha ayekho no anthiphisa ngisho na ama brazo la bengisebenzisana nawo azange Then kwenzakalani ke emva lokho? afika amaphoyisa phela ngithatha abo for investigation yabo ayi mengifika lapha bafika ngifaka estoksini investigator yo hlanhla leyo babukhona ubufakazi yabo efonini ukuthi hayi mina kahle ngangisiza yabo ngangumuntu osizayo kahle hle yabo so bangilontunja babathatha lokho bufakazi lobo yabo bahlanganisa bagcina sebebathonini yabo bathi bebathola uma wamathi tu Kwemakhululeka. ngikhululeka Bagcina isikhathi singakanani estoksini? maybe 3 days lapho kwakubandani lapho Udlani lapho ugqokeni? ngafisi nokwazi Kwenzakalani iza nazo? Ukhona umuntu wafika ezokubheka nje emalungu omndeni. hayi Khona babazi ke ukuthi usestoksini. hayi ngasheshe ngafona ekhaya yabo ngasheshe ngayiceba ngasho ukuthi nasi selingishonene hayi befika kwafika usisi wami omdala usilindile so mayifika vele ke naye uyifika nezinto mhlambe sizofika mhlambe nokudla lokho yabo ngidle that time befika njalo yabo emfuthi wawamphathela ngisho ne20 agwayi manje lapha khona enye into engihluphayo Yekuhlupha yenzani ndoda? ethi nje mengayithengi le 20 le yawo ngiphinde ngibuyele eminyanga Yibo. ngiphinde ngibone ilanga katsheni Sekuhlukumezeka ke manje estoksini. Kona ke bese kunjani ke enhlizweni yakho? cha beko traumatizing yabo Lapha wena ukazi uyitshela ukuthi uyokungena nje nokulunguza ke. mina ngikazi nje empilweni yami angikazi ngangayitsheli So na usuphuma ke uyabaqhubeka wesenza lesipani lesi? asengiphuma phela ayi ngiphindanga ngasenza bo like ngangasathembi umuntu ngeke ngiphinde ngithembe umuntu wathi if ngiyaphinda futhi ngiyalontonye nga-unblock amafoni phinde futhi kwenzeke the same thing yabo So awusenandaba nanemali oyithola? hayi kona hayi ayikhumbula le yami kodwa hayi ayingeke ngikwazi ayingeke manje So right. hayi senge right Ungathini ukuxwayisa abantu abenze isipani esifana nesakho? into engayisho ukuthi bangathembi nomba yabo futhi babe careful ukuthi the time umuntu eletha
mhlambe ipackage ethi comenzele ukuthi abe nayo yabo iclarity ukuthi uzokwenzani kahle kahle la yini inhloso yalento ukuthi yini inhloso yalento azoyenza yabo kahle kahle sikhiphana athola ukuthi kwenzakalani manje baba njani kubudlelwane bakho nomndeni wakho usubuye estoksini hayi khona hayi ekhaya bengitshela ukuthi ngikhulume yo bakuduba ne ha ekhaya yo kwenzakalani ekhaya wena ngitshela ukuthi hayi asanthi negebengu ngithi igebengu ayihlale zodwa le angitshela ukuthi mina ngangingasadli ngisho endlini enkulu wenza njani udla kuphi angihamba phela ngiyodla ngale endlini yami ngihlale endlini yami ngedwa susaba nokwabheka ekhaya cabanga manje ke isimo sesinjani it's much better phela sengawazi nombulo esikoleni because ngasuspend abo ngasuspend kodwa nje acishe nje ngakhahlelwa ngaphandle so mangase uqondane nokuthi bafike futhi labantu laba abazohafa ngemali nje right lapho uthola ukuthi uNSFAS awungenanga ngizwe phela isililo ukukhala emaresi kuthiwa kuyalanjwa lapha so ufuna ukungitshela ukuthi angeke nje nakancane uzu unblock iphone hayi cha ngeke ngasifunda isifundo sami lapha hayi ngasifunda Right. mina unblock amafoni never uqedile angicini okay sibonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu bye bonga mina cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngiyathanda kakhulu bye It's the Black Life TV.